iPhone 4. Hey, nice family lapha. Ihamba This is my wife. uzalo. Wonke namadoda nolahleko wonke. Oh, we're coming back. We're coming back. Guys, The name of okay, Alex, look at this, guys. Look. Bukan. Oh, what? Look at this couple, guys. Hayi, yabona ke leyo kungathembi kahle. Hayi, njalo muta people. Smiley. Ukhuluma ubondoza kwena. Yabona Alex uhlelo champa. Uthi mugijima umfana phoko kuyikagasa ugijima umfana. Kodwa usufaka manje nenyanga lapha. Wabona uzobona ukhehlekisi. Wabona ukhehlekisi manje ngithi ubona wenza manje. Bese kuthi ngolwesine ngikubona manje ngesex lapha. Ngigijima umfana. Inhlanya zokhozi namadlozi akhona. Yabona ukhehlekisi.